engiqonde kakhulu kuyona eyokukhuluma le yomshado ngokukaNkulunkulu, ngoba umshado mawuzowumisa ngezisekelo zawo ngokumnikazi wawo ziba yincane inkinga, iy'nkinga ey'ningi esiba nazo emshadweni nesibhekene nazo ezweni namhlanje ziqala ngesikhathi imithetho eyamiswe umnikazi womshado isingasalandela, ingasagcinwa. Ngithe ma uqeda nje uphuma esigabeni sokuthi namhlanje usuwelela kwelinye izinga, ube sewushintsha nezinto obuyifisa nezinto obuyithanda kufuneka zihambisayo nezinto uNkulunkulu ayivumelile phakathi kwabantu abaganene. Zonke njalo lezi zinto uNkulunkulu uthe memisa lemithetho akazange ayibulale isiko lakho. Ingakho ngithi kuyijoke eliphindaphindiwe namhlanje uma uzawuphila impilo yokuganwa emukelekile phambi kaNkulunkulu, ngoba ufika uthatha imithetho yasemzini. Uma uqeda ukuthatha imithetho yasemzini la uganile khona, sekufuneka ubuye uzomukela imithetho ke manje kaNkulunkulu ukuthi yena ke kambe wathi mesungula ukuthi umuntu uyoshiya kubo ahambe. Ngoba usho njalo uthi indoda mayisiganiwe izawushiya abakubo inamathele kunkosikazi wayo. Kodwa wayese esenzela indlela yokuthi uyothi uma usungene kuleso simo ke niyophilisana kanjani. Ingakho uze kuthiwa uma uganile uphakela ngisho imfene yakulowo muzi. Leyo ke imithetho yesintu ke leyo, ukuthi uma usufike khona ufike uphakele ngisho imfene yakhona. uMateyu 19 indinyana yesithathu kuya kweyesithupha. AbaFarisi beza kuye behlose ukumlinga, bathi ngokomthetho yini ukuba umuntu ahlukanise nomkakhe nganoma yisiphi isizathu? Ngokomthetho babuza uJesu ukuthi ngokomthetho awusho-ke yini umuntu okuyomenza ukuthi ahlukanise nomkakhe nganoma yisiphi isizathu? Ephendula wathi, anifundanga yini ukuthi loyo wabadala kusuka ekuqaleni, njengoba kade siyikhuluma nje, anifundanga yini ukuthi loyo wabadala wabenza kwaba owesilisa nowesifazane? Wathi ngenxa yalesi sizathu indoda iyoshiya uyise nonina inamathele kumkayo, futhi laba bobabili bayoba nyamanye. Ngakho abasebabili kodwa sebenyamanye. Ngakho-ke lokho uNkulunkulu akubophile ndawonye makungahlukaniswa muntu. Lokho uNkulunkulu akubophile ndawonye makungahlukaniswa muntu. Mase sekufika isikhathi sokuthi-ke seliboshiwe ifindo, akekho phinda ahlukanise. NesiZulu ngendlela esinenhlonipho ngayo nesiqonde ngayo imithetho yakhona isiko nalo lisho njalo. Lithi lona-ke lisuke selikhuluma ngenyongo-ke manje umsamo, ukuthi uma uke wachelwa ekhanda ngenyongo yakulowo muzi awuphinde uchelwe ngenye futhi inyongo. Iy'ncwadi lezi niy'dabulayo nidabula incwadi eyayisayiniwe vele yamanga, inyongo ngeke uyisuse ekhanda lomuntu. Ayikho futhi eyesibili eyophinda ichelwe ekhanda lakhe. Ngenza ukuthi bantwana niyiqonde lento mase ningangeni kuyona ngokuthanda, kakhulukazi nina mantombazane eningangeni kulezi zinto, ningangeni kakhulu ngokuthanda, ngoba ukuthanda kuyaphela. Nani madoda ningathathi ngobuhle, ngoba ubuhle buyaphela. Wazi mawusungenile ukuthi akusaphinde kuphume. Ngoba osekuhlanganisiwe makungahlukaniswa muntu. uMateyu 19
Iwona lo besiufunda ofakaza leyo ndaba. Iphinde futhi uyithole kuGenesis wesibili owama-24. Lokho kusho ukuthi indoda kufanele ihlukanise lokho uNkulunkulu akubophele ndawonye. uJehova ubheka umshado njengesibopho saphakade. Umshado uyisibopho saphakade phakathi kwabantu ababili. AbaseKorinte 1:7 isigatshana u10 kuya ku11 abantu abashadile ngabanika iziyalezo. Nokho akumina kodwa inkosi zokuba umfazi angamuki umyeni wakhe, kodwa uma ngempela emuka makahlale engashadile noma aphinde abuyisane nomyeni wakhe. Nendoda kufanele imshiye umkayo. Liyayala iBhayibheli kakhulu ukuthi ungemuki, kodwa makwenzeka kuba ngaphezulu kwamandla ke kufika la ekutheni khona kuyagcina kuhlukene, ungaphinde futhi udlulele phambili. Ongakwenza ukubuyisana nomyeni wakho. Namhlanje abaningi baye bethathe ukuhlala ngokwehlukana ukuthi kuzoba isixazululo. Kuba isixazululo sesikhashana. Uma ukuhlala ngokwehlukana kuzoholela ekutheni kugcine kudatshulwa incwadi, lo kuhlala ngokwehlukana akusamukelekile kuNkulunkulu. Ukuhlala ngokwehlukana kube ukuthi nombani usayoyifuna ithole bese buyele esibopheni sakhe saphakade. Ingakho ngithe angiyikhulume le ndaba maNazaretha ngoba ngiyabona ukuthi isikhathi esiningi isithatheka kalula nakancane. Zikhona izathu ngishilo sawufika kulezo, zikhona izathu uNkulunkulu athi mase kwenzeke lokhu nalokhu umshado usungaphela. Zikhona lezo izathu. Abantwana namhlanje abathi uma besithatha lesi sinyathelo umuntu angene secabangile sazi kahle. Nathi njengabazali ngingajabula mangaba umkhuba wethu ukuthi uma siluleka izingane zethu singayishiyi ngaphandle iBhayibheli. Mase siyiluleka nje angazi noma nisakwenza yini uma sizophuma iyogada. Silithathe iBhayibheli silibekela bese ifundelwa izingane. Bese uyibuza ukuthi kusasa kuzokuxaka yini lokho. Kusasa kuzokuxaka yini lokho ngoba uyobusonile phambi kaJehova. Ukuze mase kwenzeka kusasa ingakhali ngawe ingane ukuthi awu sekwenzeka lento nje ubaba kube wayingitshelile mhlawumbe iyosho njalo. Singangazi mina ukuthi lento esiyenzayo ikhona eBhayibhelini. Mina angazi ukuthi indaba yethu nje nomndeni lo nomunye siyahlangana sizakhela okwethu. Sikuqaphele lokho. Ngoba manje sisho njalo ingane nawe mama icala liyobe seliyothwala wena. Ikhipha ingane ngesiko lesintu ekhaya iyalwe ukuthi emzini kwenziwa njani. Uyibekele bese uthatha nencwadi eyingcwele uyibekela uthi lalela ke mntanami uthi uthatha lesi sigaba manje uNkulunkulu encwadini ethile uthi uNkulunkulu encwadini ethile uthi ngabe uyibona usukulungele yini lokho. Ukuze mayidlula kuzo zonke lezo igaba phambili ingafiki ikhale ekugcineni. Ngoba mase kuphelile konke wonke umuntu uyoma phambi kaNkulunkulu. Wena ke ungakafiki lapho la esakhe stop ngiyabatshela abantu ukuthi ungakholwa ucanga ukuthi ukukholwa lokhu uyokusebenzisa ukuthi ungabahloniphi oyihlomkhulu. Wena mawusuka nje yakhe indlela iyoqala kini. Mawusuka nje yakhe indlela iqala kini. Hayi kuvela undize nje uye kuNkulunkulu ngoba phakathi kaNkulunkulu nawe nje obuphila nje
khona abantu bakini ibona abahleli eduze kwakhe kumanje. Uqale emndenini uqule yonke inhlobo yecala oyenzile emndenini. Mawusuqedileke lapho ke bese kungena ke indaba ukuthi oh kambe wena ubumuntu obehamba indlela kaNkulunkulu awuqhubekeke nohambo lwakho. Abaningi abadlule emndenini. Abaningi abadlule emndenini ngoba ukukholwa akulona ithikithi lokuxova imizi yokhokho bethu ngoba sithi thina siyakholwa. Akulona nakanye ithikithi ngoba umuzi nomuzi unomthetho unesiko elishiwe phakathi kwawo eliphathiswa abaphilayo ukuthi uze ume ngeinyawo zakho zonke ukuthi kulomuzi kuyawugcinwa lokhu nalokhu nalokhu. Ngesikhathi wena uhluleka ukugcina lowo mthetho ufa uphela umuzi. Ungacabanga ukuthi uzonamathela kakhulu kule ngubo emhlophe. Ayizange ingubo emhlophe ukuzobulala isiko. Ayizange izothi ungabahloniphi abakini. Yeze lokuzokufundisa ukuthi kukhona eduze kaNkulunkulu, kukhona abakini abadala. Ingakho ngithi balulekile lento maNazaretha ukuthi sihlale phansi nabantwana bethu. Ngicabanga ukuthi abaningi sebekulelo zinga lokuthi sebengagana bayaganwa, abanye sebeganiwe. Ake niyibuyekeze le ndaba uhlale phansi nomntwana ngoba ekugcineni lo muzi omkhiphe waya kuwona uma ufike lowo muzi wangakheka. Khona into enkulu esiye siyikhohle. Athi umuntu nanga umkhongi. Uyena umkhongi wami lo engizomthuma. Umkhongi usukumthuma egameni labakini. Nalamukelwa khona umukelwa egameni lezidalwa zakhona. Inkomo lezo omnike zona inkomo zikayihlo. Inkomo zikayihlo omkhulu akuzona ezakho. Zifuna nazo zizodwa ihloniphi. Akuzona ezakho. Bese wena uthi hawu ngisengabuye ngiqale phansi mina amandla endoda wapheli nginayo imali. Emumva kusuke sekubhaliwe. La umemeza khona esangweni kusuke kumenyezwa kwabangasekho ukuthi nabo abakasibanibani sebefikile. Angazi ngoba niyeni kwenza ukuthi nisuke nicabanga ukuthi nenza umdlalo yini. Lowo muzi usukhona. Uma lowo muzi wena uzawuhluleka ukuphatha bese kuba nezinto ezenzakalayo kuwona ezingafanele. Icala lelo. Ingakho uNkulunkulu engaqhuquzeli ukuba kuhlukanwe. Ingakho eyala ukuba akube khona ukuhlukana maningaboni ngasolinye. Kodwa kubuye futhi kubuyele kuhlalwe phansi. Uma kudlule emandleni ukuthi kubuye kuhlalwe phansi, igama lakho wena alitholakala lisohlangothini oluhle. Ungabi imbangela ukuthi kungaqhubeki. Uma uyenzile imizamo yenza imizamo ukuthi hayi kwahamba inkomo zakithi zalapha inkomo zobaba. Akuphinde umuntu akezama ukuthi akulungile. Kube yibona yena umuntu ochithayo. Ngoba mesechitha wena usuke usuligezile igama lakho koyihlo omkhulu. Ngoba ngeke phela umenzise umuntu into ngenkani. Kodwa inkomo ziyakhuluma, inkomo ziyalandela. Inkomo zifuna uyimele ngoba abanikazi bazo boyifuna kuwena. Uyimele kuze kufike ekugcineni. Bese ukwazi ukuthi uma ufika uma usubuzwa basuke bekubuza into abayaziyo vele wenzeni. Kodwa befuna uyichaze wena awusho ke lapha naseze ukhuluma wasiwenze njani. Bese uyichaza ukuthi ngenza kanje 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 imizamo engayenza yayilena le kwafika la engidluleka khona. Bese bethi hayi siyezwa vele sabona. Kodwa ungabi uwena ohamba phambili ukuthi hawa ilime ziyetsheni. Ihlonipheni indaba yokugana nokuganana amaNazaretha. Uhlonipheni umshado. Uma uphele ngeqiniso elaziwayo uNkulunkulu. Hayi iqiniso lakho. Hlale ngikhuza lento ngoba umuntu uneqiniso lakhe. Into esihluphayo namhlanje leyo ukuthi umuntu nomuntu uneqiniso lakhe bese umuntu afuna ukuthatha iqiniso lakhe alenze iqiniso lendaba. Ngihlale ngiyichitha nje. Hlale ngiyichitha nje leyo nto ukuthi umuntu athathe leli iqiniso lakhe bese ethi wonke umuntu akamukele lona ukuthi ilona iqiniso lalolu daba kunjani.
udaba nodaba luba neqiniso lalo, umuntu uba nelakhe iqiniso. Endabeni eyodwa amaqiniso avamise ukuba mathathu. Noma inini endabeni eyodwa amaqiniso mathathu. Kuba neqiniso labantu bobabili, bese kuba neqiniso eliphakathi nendawo. Ulithola kanjani iqiniso eliphakathi nendawo endabeni? Uyalalela. Mefika umuntu fika athi manje sekunje. Uthi hayi kulungile. Uma ukubheka bese uthi kodwa kufani nayo sibanibani. Bese uthi hayi kulungile ngoba phela ikhona kushoyo. Nomunye futhi akulandise kunje. Ungathatheki. Mawusulalelile wesibili awukwalishona ilanga kuphela imizuzu engemngaki. Uyobe usuyibona indaba engekho phakathi kwabo bobabili. Ukuthi hayi bayachaza labo bobabili. Kodwa khona indaba engekho la. Indaba engekho uyithola kanjani? Ubheka izinto ezenzeka ngayo emhlabeni. Ubheka isimo abantu abaphila ngaso. Bese uyabona ukuthi usibanibani nje ukuthiwa akasalungile kanjani. Ube ngeke akwenza ukuthi. Ukwenze ngokuthi nokuthi usibanibani. Noma inini udaba nodaba kusuka namhlanje ubokwazi ukuthi lunamaqiniso amathathu. Wena osukulandisa udaba ukuze uqhamuke nesixazululo kulawo bantu ababili, thola iqiniso lesithathu. Ngeshwa-ke iqiniso lesithathu alilotshwe ndawo, lilotshwe ekutheni ubuqotho kangakanani. Ulithola ukuthi wena awuthengekile yini ngoba uma kuzofika ingane yakho kuqala ithi hawu sengishayile lo mama wakamakhelwane. Hawu ukushayelani lona? Ungishaye ngoba ngazi angenzanga lutho uvele wangisukela nje. Thatha izagila zakho usupha umoya khona. Amathuba maningi ukuthi usungena ehlathini. Ngoba oqala bekufuneka kufike kwenthi lo yamuntu umdala umzali. Le ngane yami uhlale engayishayi zonke izinsuku. Namhlanje wayeseyayishaya. Ngoba phela iseyona akayisukelanga. Kwenzeke kanjani? Bese nganeni uthi hayi ngizoyilungisa leyo. Phume lapho ungayingeni leyo nto. Ukuba abazali abanjalo angazi kwaphela ngezikhathi zethu thina wawuthi uma ufika ekhaya ukhala uthi ushayiwe umuntu omdala bathatha induku bakushaye nasekhaya. Kuthiwa hawu bengakusukeli ukushaye ngobuganga. Cha namhlanje akunjalo. Mayesethe nje umuntu nje usibanibani usenza ukuthi hawu umuntu usejoyina usibanibani. Uza kuwena nje vele usenohlangothi lika sibanibani oludume ekhanda kuyena. Angasanga kuzwa nokuthi uchazani wena ngoba vele yena uselithengile liluhla futhi. Uthi hawu vele kade ngambonda angifuni lona. Ingane yami uyayisukela kade ngambona. Baze bathi abantu mabekhuluma athi hawu vele kufana naye lokho. Awumazini wena. Hawu kusephelele njalo ukuthi ngempela uyena kuthi hawu kufana naye. Ungabusayihlupha thina esimaziyo nje hawu. Joyine nawe uvutha umlilo. Kube khona abazothi hayi thina kufani naye. Ngeke nje ayikho lento akufani naye. Nawo bayo baningi njalo sekunamaqembu asebhekene phakathi. uNkulunkulu uManazaretha anikhumbule indlela yokuphila ikhona ayicashile. Ukuthi ukuyifuna indlela yokwenza iqiniso ekukholweni, ukuyifuna indlela yokwenza iqiniso emshadweni ikhona ayivuni muntu. Ukuthi ngeke uyithole uma ungaphilile. Ingakho ke ngithi ngesinye isikhathi kufuneka ucela ukuhlakanipha kuNkulunkulu. uNkulunkulu akamncinci umuntu ukuhlakanipha. uNkulunkulu akaze amncinci umuntu ukuhlakanipha. Kunoma yini obhekene nayo ubokucela uNkulunkulu ukuthi akuvule ingqondo akuphi ukuhlakanipha. Ngoba meke wakumvulela uye kukhombise khona okuyikhona okufanele usuku ukwenze nokungafanele usuku ukwenza. Kodwa ke ngeshwa thina siyabantu asebaphenduka abalandeli. Sesaphenduka kakhulu abalandeli. Noma yini obeka indlebe yakho kuyona usuku ufuna ukuzwa okuthandayo. So ungafuni ukuzwa okuyiqiniso. Usuku ufuna ukuzwa okuthandayo ngoba sekukhulunywa ngosibanibani. Makothiwa nje usibanibani usenza ukuthi umuntu abheka indlebe alalelisise ngoba uyamazela usibanibani.
Hayi ngoba ufuna ukuzwa lokho kuthi ukwenzile. Vele uyamazela ukuthi kufana naye lokho. Uthi uzona nami akwakwenza kumina. Bese uyaxayeka ke manje ukuthi phela sekufanele-ke nawe uthenga amehlo akhe ngoba phela uyambona ukuthi iyambusa lento ngempela. Iphezulu inhliziyo yakhe. Bese uthi hayi kulungile kodwa-ke sizobona ngoba sikamboni usibanibani. Uthando luyabekezela maNazaretha, uthando lunomusa, uthando alinamhawu, uthando aluzigabisi, aluzikhukhumezi futhi, aluziphathi ngokuhlazisayo, aluzifuneli inzuzo, izinzuzo zalo siqu salo, alucasuka linamaqhubu. AbaseKorinte bokuqala lapha u-13 kube isigatshana sesine kuya kwesesihlanu. Yileyo ncwadi lengikhuluma ngayo. Iyisekelo kufuneka itholakala emshadweni wabantu ababili. Uma kunoNkulunkulu noma uma umiso uNkulunkulu kufuneka kutholakale lezi sekelo. Uthando liyabekezela, lunomusa, alunawo umhawu. Uma manje njoba seniwakhile lo muzi, nangu umfowenu noma udadewenu khona akudingayo ashoda ngakho, awuthi uma usukhuluma nonkosikazi ume nothando lusekelwe nguNkulunkulu kuleso sisekelo somshado, awuthi usukhuluma naye ukuthi yazi kunenkinga ekhona, udadewethu noma umfowethu unenkinga kanje kanje. Useyazi-ke into le ndaba izawugcinaphi, isizawugcina ekutheni kufuneka amnike imali. Uqonda ungitshela kufuneka anike umfowabo imali, kufuneka anike ugogo wakhe ubani. Bese ethi ngeke, kanti uyosebenza nini yena? Nangesonto elidlule kade futhi ngeke kulunge, solala sidla amanzi phela. Kodwa njalo ukuthi lowo muntu unothando mhesha. Ijulile indaba yokushada maNazaretha. Iseluleko ninamadoda samahala. Ngoba indaba yonakala kakhulu kunina niyinhloko. Ngeke ngikhulume kakhulu nalaba. Kinina. Mani ngakwenzi yenzani kanje. Angisho ukuthi niyakwenza. Kodwa kusuka namhlanje mani ngakwenzi mina ngenza kanje. Kulula ukufundisa umuntu ngento yenzayo. Ngoba into yaziyo. Ngenze kanje, yenzani kanje madoda. Ukuvikela umuntu osumthathile wathi uyena ozovusa naye umuzi. Nokuvikela abafowenu nodadewenu nezihlobo zakho ukuthi kungabi khona okuzakwenza kube khona ukungezwani phakathi kwabo. Uma umne wenu noma isihlobo sakho sithi wemfowethu kunje ngiye ngithi ungayikhulumi nonkosikazi. Into oyikhuluma nonkosikazi into enkulu. Into ezincane lezi ayikhulumi nonkosikazi uyenze ngokusuka kuwena ngaphakathi. Uma ufuna ukuthi bazwane, uma naye ufuna umfundisi ukuthi azi ukuthi wena unomndeni, uyenze. Ngixakeke kuhle lento ngiyikhulume ngoba abantu babeshadideka. Sikhulume nje masithandile. Hlale ngimtshela. Ngenza izinto nabantu mina eziningi ngekhathi ezahlukahlukene. Ngenza into nawe. Ngabe ifaka imali. Uma ngingazange ngisho ukuthi hamba uyikhulume noma kasibanibani. Ungayikhulumi noma kasibanibani. Uma nje ngingazange ngisho ukuthi hayi tshela uma kasibanibani.
Ngezwe sengitshela ukuthi kade ekhuluma nawe manje umkhumbuza ukuthi besenza ukuthi ungayenzi leyo nto. Angazi noma niyezwa yini madoda. Baba. Ungayenzi leyo nto, ugcina usuthatha abantu. Naye umfundisi ma kukhona emndenini othi lalela ngicela ungisize ngokuthi nokuthi angatsheli wena. Akakwenze lokho mayebona ukuthi kuselungelweni lakhe amandla unawo. Amen. Nowakuba umndeni futhi umfundisi ukuthana abakini yenza izinto nabo ngale ngabuyi lokuzobikela mina. Into ekhulunywayo ekhaya into enkulu ehlanganisa imisebenzi nani kodwa izinto eziningi ungayikhulumi nonkosikazi izinto zabantu bakithi. Ngabe udadewenu, umfowenu, uma wakho, ugogo, ma wakhile unomuzi, awuyikhulumi nonkosikazi lezo zinto. Uthatha inqumo nje uzenze wena ngokwakho uyithulele phansi. Umthetho lo udala ukuthi kube nokuphilisana nokuhloniphana phakathi kwabantu isikhathi eside. Ngoba uma uzothatha lento lezinto uthathe akupheli phela ukuthi lo muntu wakuphi ingakho ehlale ebizwa ngesibongo sakhe nje. Uma uzobe usenza into wena nomuntu wakini umazise wenza into nomuntu wakini umazise khona la kuzokuxaka khona kusasa. Enaka zomhlonipha kufanele ukwazi lokho ukuthi nawe uzogcina engasamhloniphi. Ngiyazi kulula ukungayinaki lezi zinto madoda uzenze nje unganakile. Ubovikela abantu bakini kumuntu oganele. Bese ukwazi naye kumvikela kubantu bakini. Ingakho kunezinto zakho nje mawuyikhanda lomuzi eziqala kuwena iphelele kuwena. Uma ubona ukuthi khona iseluleko osifunayo uphuma uye kwenye indoda. Isikhathi esiningi ungayi endodeni engaganiwe. Ngoba ayisazi lesimo ukhuluma ngaso. Uma ingekho indoda oyithembayo kusungeza nakumina hey ngicela ungibonise la ngiboni kahle mawuthi abafowenu ubona ngathi ngeke bakululeke ngendlela. Kodwa igwemeni leyo nto ngoba nigcina senixova umndeni. Igcina siuxova umndeni. Ingakho ngithi angidlulise namhlanje ngoba mina ngenza izinto eziningi nami ngezikhathi zonke. Uma imina engizosho ukuthi hamba utshela usibani bani. Hayi ke ngisuke leyo ndaba ngiyivulele hayi ungayikhuluma naye. Uma ngingakutshelanga ungayi kuyena ukuthi ho kambe ngoba ukhona kusho ukuthi uyayazi le ndaba. Ungayenzi leyo nto. Wena konke kwakho kuphelela kumina. Uma kuzawudlula imina engisho. Ngoba kufuneka ubheke ukuthi njengoba ngihamba nani nje nibaningi kanje. Uma ngabe noma yini engiyenza nawe izofika ikhululwe endlini khona okungalungi. Ngeke kulunge. Khona abaye bembuke becawuthi mhlawumbe useyayazi le ndaba engiphethe kabi. Awuthi ngimtshele hey kunodaba la olwenzekile hayibo. Ngiyothi ngihleli ngizwe ngitshela indaba yebandla. Awu. Ngimkhuze kokunye eziphuma lapha. Unazo isikhundla wena lapha ebandleni? Athi anginaso manje ungena kanjani lapha? Udlala ngawe lo muntu uzokushisa. Labantu izothi misifika phambili lento bakubize bafuna ukubeka la ngoba igama lakho selingenile. Mluleke unabaphatha akaye kubona. Hayi azikho izinto ongayikhuluma naye zikhona kodwa sikale isisindo salezo zinto. Sikale. Ngoba lapha endlini uyedwa kwaziwa waziwa yimina. Yena ukwazi ngoba ngithi ngiyakwazi. Khona okunye ngikwenza nawe akubonayo into kufanele laba sikwenzi. Manje mawuzobe ugijimela kuyena njalo wena ugijimela kuyena uzoyidalela inkinga. Khona indaba yengane engiyifundile la ephepheni lezi insuku ezidlule. Ithi incane no 14 years lengane. Uyise wayiphika. Yakhuliswa umama lo umama wayo nobaba ongayizali. Bayibonile abafunda amaphepha. Isibhala incwadi lengane ino 14 years ibhala incwadi esiqambile ibiza ngana ngazi aniyazi leyo ndaba. Kanti yipe niyaziyo nina. Neyibhale emaphephandabeni anizazi namabhayibheli anazi. Yipe kade niyaziyo nini
labantu madoda. Yazi ngithi kuzobalula abathi awusiyibonile. Oh lengane incane ineminyaka eyishumi nane. Isibhala incwadi izodayisa idolo lencwadi. Ikhuluma ngokuthi angazi ithi yini ijewel eyaphikwa. Usuthi mase uyibheka usuyifunda ukuthi ingane yobe incane kanje sikwazi ukukhuluma into enje. Uyazi sicebile. Ineminyaka eyishumi nane isicebile ikusasa liyakhanya. Ngoba ukuphiko uyise ikuthathile. Iyakusebenzisa hayi njengento esikhombisa ilahliwe. Yabonga ukuthi lo ikhulisile nonina lo unonina wayo bayisizile incane lengane. Njobe isiqalile nje sizobizwa zonke indawo njalo sekuvuleka kweminyango yayo. Lento engiyengisho asikho isimo esingeke siguquke. Asikho isimo abantu angazi kuyahlusheka emhlabeni. Akekho umuntu oyokwenza ukuthi ungaphumeleli empilweni. Wena oyozenza ungaphumeleli. Makhona ushintsho kufuneka liqale ngawe ngishaka ukuthi ubhekene nasiphi isimo. Ngeke thina senze lutho wena ungayishintsheli wena. Bengaqondile lapha empeleni. Bengiqonda ukukhuza lento ifikile ngase ngithi hey angiyidlulise ngoba ngiyengibona abantu abaningi bengazi phela basuke benze okufanele bona bese ngibona wayilahla ke lo muntu. Lo muntu njobe sefake lo muntu kule ndaba ngeke ngisaphinde ukwazi le ndaba ukuyilawula. Ngoba useyofuneka ayilandele njalo lo osuyifake kuyena. Lapha endlini ngifuna niyazi lento kuloya muzi umuzi wabo loya owamuzi noShembe lo. Thina nani sekhaya. Uma ngiphuma lapha phakathi kwenu ngiya lapha ngiye emzini wabantu. Ufuna ukwazi lokho. Ngiye emzini wabantu. Kodwa mase ngiyilangize emzini wenu noShembe la isihlangene khona ke la. Ila isikhululeka khona sishaye yonke inhlobo yemithetho. Lapha laba abantu bafuna ukuphila ngendlela yabo ngesikhathi sabo. Yingakho ubone singena la bathatha imoto baphuma bahamba. Ngoba nempilo yabo abafuna ukuyiphila. Yingakho ngithi anginiluleke neindaba zenu nezinto zenu. Qaphelani kakhulu. Ngisho ungangithola usujaye kanjani. Mangazange ngithi hambe uyotshela ubani ungayi ukutshela ubani. Angimhleli njalo ngobe ngekho nimtshela ngikhulume kanje. Ngoba mhlawumbe ngizocawa ukuthi phela ngobe ngekho. Cha mefika nimtshela ngikhulume kanje ukuze ezowazi umthetho. Ekhona bese soyikhuluma nje kanje. Phela iqiniso maNazaretha ukuthi kuyahlupha ukuphila namanga. Sengayifundisa nje mina ukuthi sengohlale ngiyiphilela ngalo nje ngoba nakusasa liyakukhulula. Yabo lento engikukhuza kuyona nakusasa siyobe sisaphilisana nawe sisasebenzisana kodwa mangakutsheli ngizogcina senginenkinga ukuthi hey nangi lo muntu kambe indaba yakhe angiyifuni leyo nto maNazaretha. Uyedwa uShembe kuloya muzi mina. Bonke laba abanye abasahlanganise lutho noShembe. Kunalokho abantu elilungelo labo nendawo yabo nabo uthi hayi phela nathi kufuneka sithole ingxenye yethu la. Ingakho ngithi nginiluleka ukuthi nani ngicela ukuthi uma niphathe indaba zemndeni yenu uqikelele ngaso sonke isikhathi ukuthi umndeni wakho ungawuhlanganisi kakhulu kuze kweqe nonkosikazi wakho. Ukuze kuhlale kunokuzwana isikhathi eside behloniphana bethandana izinto eziningi zibophelela kunina zisuke kunina iphelele kunina. Ungakuthokozisa ukuthi senginikeza umfowethu imali engaka. Ngoba kusasa uma ungasekho ushukela kodwa kufanele. Ngani umfowethu uzathi imali engaka. Makubonala umuntu wakini uzofuna malini ke lona. Yini uwena njalo. Wena odayisa ngabantu. Bakini wena oqhatha umuntu. Yebo la abantu kufuneka mawuganiwe unkosikazi kufuneka wazi ukuthi imfundiso nesimo nesiko kuyamphoqa ukuthi akabathanda abantu bakini. Angithi ngozwa kahle kuyamphoqa. Hayi uyayikhethela. Kuyamphoqa. Akayikhetheli kuyamphoqa. Ungakukhohlwa lokho ayo sonke isikhathi. Musa ke umfaka esivivinyweni. Ufuna ukubenzisa okungale ngoba ngeke kwenzeke.
ngeke kwenzeke uzothi uma esehluleka wena sizosala thina silwa nawe ngoba thina sazi wena into wakithi. uNkulunkulu uManazaretha amsize ngoba iyodwa indlela yokuphila ngokukhululeka emoyeni ukwenza izinto ngendlela eqondile. Kunoma yini oyenzayo kufuneka njalo uma uyolala inhliziyo yakho nomphefumulo wakho kube kukhululekile. Uma uvuka ekuseni ibe yini into eyinkinga ukuthi ngizokwenza kanjani okuzoqhubezela phambili impilo yami. Kodwa izinkulumo nokuxokozela kungabi khona. Kungabi khona ukuxokozela emoyeni wakho. Ukuzwana kufuneka nikwakhe nemindeni. Niwudlala kuhluphekeleni ukuzwana. Akukaze kube imfundiso kaNkulunkulu ukuthi ningangenelani. Akukaze kube imfundiso kaNkulunkulu ukuthi nizondane. Msana ukudlalela ezandleni zomubi. Makukhona okukhona emndenini ilenzeni ithuba ngelinye ilanga nihlale phansi nikukhuluma. Ngiyazama nami kancane ukunifundisa. Mina mawuletha udaba kumina uzomangala kade ngangisho. Awuwini. Ubulungisa buzokwenziwa kodwa ngeke uphume uwina ngoba wena mawunodaba usuku ufuna ukuthi nangu sibanibani ongalungile akuthathwe inyathelo cha ngeke ukuthole lokho. Kufana noma ufuna ukubulala umuntu ungabongitshela ungambulala. Ubombulala bese uzodla mhluka. Kodwa mawuthi uzoqala uhlale phansi nami uthi ngendlela sengone ngayo lona nje ngizombulala ngizothi cha ukwazi ukwenza lokho. Ngisho wena usubona ukuthi kufanele umbulale. Manje ubovela uphume ngale umbulale bese ufika uzocela inhlambuluko. Sikhulume emva kwendaba thina. Ngoba ngeke ngize ngikusayinele nje angithi usekone kangakanani. Ngeke ngize cha ngendlela enze ngayo ngempela lo muntu akasafanele ukuphila. Asinawo angisenawo lawo manje. Ngeke ngilona umuntu wakini nje obenza kanje ungaphindi uhlangane naye ungaphindi ukhulume naye. Angikwazi. Angisenawo lawo manje. Ma ufika kumina ukhala inyembezi ngomfowenu fanele ngilalele bese ngithi uyazi ke uphazamile kodwa khona into engalungile la esiphoqayo uyigazi lakho lo muntu. Awuthi ukwehlisa igwebu uthandaze ngelinye ilanga ukuthi ushembe angene umoya kuyena ukuthi nihlale phansi niyikhulume lento. Ngeke ngithi dweba imigqa. Bakhona ke abanye abanawo anginawo lawo manje. Khona abanye abahlukana nomndeni wakho. Bese uyaxakeka ukuthi ke yiphi le ndaba kaNkulunkulu ehunyiswa kanje. Ngoba bakufuni ngoba usonto endaweni ethile aphinde uhlangane nabo. Akuqhamuki uNkulunkulu ukukhuluma okunjalo. Ileyo nto ebengifisa kakhulu namhlanje ukuthi ke siyibheke kululekeke nezingane ngezimo zalemshado esikuyona nezisazongena emshadweni. Ukuthi kwangeyona into yethu umshado sasiuphiwe uNkulunkulu. Ukuze ube nezibusiso asugcine ngaso sonke isikhathi usesandleni sakhe. Asigcine imizi yoba wami bethi isesandleni sakhe bese ukwenza kwethu izinto. Niba ningabi njengoba niba ngaka nje uma lo moya uzawungena phakathi kwenu baningi ningabaguqula la ezweni. Ninemndeni yena eminingi enezimpi zayo ayikho imndeni engenayo izimpi esikhathini sanamhlanje. Tshalani umoya kubona ukuzwana, tshalani umoya ukubuyisana. Ngiye ngizwe nithi imndeni nineyinkinga ezinkulu. Ngiye ngimhleke umuntu osho njalo ngoba mina ngiye ngithi uma ngihleli ngithi awukho umndeni oneyinkinga njengalo wethu wakashela. Awukho umndeni oneyinkinga ezifana nezethu. Awukho futhi umndeni ohlupheka njengowethu. Kodwa noma kunjalo umthandazo wami uwodwa nakuwona. Ngelinye ilanga uNkulunkulu asikhumbule akhiphe lo moya khona phakathi kwethu thina bendlu yakhe. Engafisi izingane esizalayo zizuhabule lo moya. Khona umoya khona phakathi kwethu okungezwani. Okuhlebana, okuzondana. Akudingi size sixabane. Siyazondana nje abaningi singaxabananga. Asikaze sixabane kodwa siyazondana. Angwazi lo moya ukuthi wawutshaleke kanjani. uNkulunkulu angathi ngihlale ngifisa sipha amandla. Sithandaneni. Amen. Sihlale phansi njengomndeni ngelinye ilanga. Ke siyikhulume lezi zinto ezisiphambanisayo. Ngoba kahle hle uyothoda akukho. Mawu singahlala phansi kubuzwane ukuthi njengoba kunjena
saxabanaphi kwakwenze njani uzothola ukuthi akukho. Manje ngendlela okungekho ngayo sikubangayo abafuna abantu bakithi sihlale phansi, ngoba uyazi umuntu uma sesihleli phansi ukuthi ayikho into esizoyibanga. Kunalokho nje uthuke ebhekele nomnye athuke ebhekele, akekho ovuma ukuthi kuhlalwe phansi ngoba iqiniso uyalazi ukuthi hayibo usibanibanga ngimfundi nje kodwa ayikho into ngempela engake ngayibanga la. Kodwa-ke simiselwe sabelwa ukuthi ngaso sonke isikhathi sishumayele ivangeli lokubuyisana, sishumayele ivangeli lokuthi kuthandane, ngoba uyawuthi umuntu uyabheka sihlupheke kakhulu, umndeni kaShembe uhlupheke kakhulu. Akukho futhi okungaba isixazululo sokuthi kuphelele olusizi ngosuku olulodwa. Into lena ngithi uma ngibheka ngithi ngeke uyilungise ngisho nango 10 million, isidinga angazi igide ingakho ukuze ilungiseke. Umonakalo usomkhulu kakhulu uma kubheka ukukhulunywa ngokwemali. Kodwa-ke phezu kwakho konke lokho angikaze ngikushumayele phakathi kwenu noma ikuphi la engihamba khona namanje phakathi kwenu ngisashumayela indaba yokubuyisana noxolo. Okunye uthandeni umndeni kaShembe. Amen. Sinazo izingane kaShembe phakathi kwenu, asingalali ngathi hayi zonke izinsuku kodwa kanye asikwenze kube umthwalo wethu ukuthi ngelinye ilanga ukubuza ukuthi awu nawu 100 rand uthenga impuphu. Hayi zonke izinsuku, kanye kabili uma unawo amandla, ngoba uma kuzona kuleli izibusiso zenu singabheda njengoba sibheda nje, kodwa ngeke kushintshe ukuthi bazalwa ubani. Wena uNkulunkulu angakumbulela kube khona okwenzayo ngoba umbuleleke lokho uyothola isibusiso. Amen. Asinalutho kodwa nje asikwenza ukuthi uma isekhona izingane kaShembe phakathi kwethu kanye noma kabili kube khona esikwenzayo. Sibaningi ngabe masibengaka, kodwa umntandane lokhu sizama ukubugqiba. Akube ingoma yamakhula isishiyagalombili nesishiyagalolunye. Amakhula isishiyagalombili nesishiyagalolunye ahlabelele omunye. Isishiyagalombili nesishiyagalolunye. Loli la